Mngani, mngani mamela, kuyangehlula ukuba umngani nawe. Ngenxa yezinto ezenzakalayo phakathi kwami nawe, sengathi impilo yethu ayisifani, eyakho impumelelo iphambili. Mina eyami impumelelo isalo icathuza, isalo icathuza iyala ukufika mina mngani, ngicela ungixolele. Anginawo umona ingakho ngikhetha ukukudedela, ngiyabona ingqondo namehlo kuzokwakha umona kumina. Kuzoba kahle mngani uma ngikubukela kude kumina unjengepheji mngani. Ungixolele kakhulu-ke mnganami, ngiyahluleka manje ukuhlalelela kule nto. Bengithi umngani kweqiniso kepha impumelelo kuwena isheshe ifike, ngitshene mngani ingani. Ngike ngakubuza nasekuqaleni izinto kwena uma zikuhambela kahle kumina kusabheda. Kumina njengomlilo wamaphepha uma kukhanya kusheshe kucishe mngani. Ngixolele sengiyahluleka njengamanje mngani. Mina uma ngikubikela okwami mngani okwakho uyakugodla ukuba uphumelela kanjani mngani. Mngani sengiyahluleka, sengiyahluleka ubungani bethu buhamba buphela la njengamanje. Ngicela ungixolele mngani, ngicela ungixolele. Ngiyazi sesiside isikhathi silobe sibambisene njengabangani. Kepha mina sengiyahluleka mngani. Sengiyahluleka mngani, sengiyahluleka nomoya uyahluleka. Izandla ngiyaziphakamisa uxolo mngani.